Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ukuthula kube nani nonke nomusa nezibusiso zika Allah umdala wensuku umvelinqangi zibe nani. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Bafowethu, ngisaphinda futhi. Uma ungafundi angeke ube nolwazi. Uma ungafundi angeke ube nolwazi. Le mo ufunda ile mo umqondo uvuleka. The more usinika isikhathi ufunda kulapho umqondo inengqondo namehlo nomqondo konke kuvuleka. Yila ukukhanya kufika khona kuwe. Ngoba wena wenzani uyafunda. Yingako uYeshua encwadini kaMateyu 28 ngiyacabanga iverse 19 uthi hambani nenze izizwe zonke abafundi. Kumele abantu bafunde ukuthi abantu bazoba nolwazi. Angeke ube nolwazi ungafundile. Nathi thina amaSulumane the first verse yeQuran mayifika emhlabeni umdali first verse asitshela ngayo uthi iqra, funda. Tabalekile ukuthi wenzeni ufunde khona uzoba nani nehikma, uzoba nolwazi, uzokhalipha, uzohlakanipha, uzoba wise. Siyafunda ke thina bafowethu bese siyafundisa. Lalelani bafowethu, ama video ami ahlukene kathathu. Kukhona la ngidebater khona, la ngicabha khona abantu. Ngiveza iqiniso ngenkani, ngikujova ngalo ngenkani ukuthi ulibone iqiniso ukuthi nayi lento umbatha akhuluma ngayo. Bese uyadecide ukuthi wena wenzani ngaloko. Ulapho engikhipha khona ubusathane benkolo yakho, ubusathane bokungakhonza umdali wakho, bokungakhonza umenzi wakho. Ama video la ngidebater khona ke lapho ngifuna khona inselelo, ngifuna ukuthi abantu bajoveke babuye beze kimi bangicela inselelo, kube nenkulumo mpikiswano. Second category wama video wami kulapho ngifundisa khona njengoba ngifundisa nje. Uyabona ukuthi abantu mabafunde. Ngiyafundisa ke ku second category isigaba sesibili. Isigaba sesithathu ke kulapho engisocialize khona ke. La ngiadvise khona abantu, lapho ngiphendula khona abantu abangibuza imibuzo, lapho ngixwayisa khona abantu ngezinto ezenzeka phambi kwethu, phambi kwamehlo ethu esizibonayo, ezinhle nezimbi. Uyabona ama video amahlukene kangaki, ahlukene kathathu. Lalela ke. Ngocwaningo lwami mina mangifunda noma ngibheka izinto zenzeka ngazi ukuthi iqembu losopolitiki elibusayo libusa ngoba livotelwe abantu abaningi kuyimajority ingako libusa. Lalela ukuthi inkulumo yami iqondephi. Uma ngenza iresearch ngeBhayibheli ngithola ukuthi 83 times uJesu ubizwa ngani ngendodana yomuntu. Angiphinde 83 times uJesu ubizwa ngendodana yomuntu. Kodwa only 13 times 13 times lapho uJesu ebizwa khona ngendodana kaNkulunkulu. Awuhlukaniseke u83 no13 bese niyangitshela ke maKristu ukuthi yikuphi esikwamukelayo u83 noma u13. Ngoba kuningi esikutholayo mayelana namanye amadodana kaNkulunkulu agcini ngoJesu kuphela. Ingakho ngibuza ukuthi sithatha kuphi u83 noma sithatha u13. Inselelo ibheke kumaKristu. Ngiyabonga kakhulu wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.